Sinsundu siyoze sife sihlupheka si thina sizwe ezinsundu siyoze sife sihlupheka bathina siliphethe ngomlomo phinde ngezenzo. Awuthule ngixoxele indaba ungayibuzanga. Ezinsukwini ezedlule ngiphethwe ngamabhunu, zonke izinto esikoleni zazenziwa ngesikhulu. Namhlanje Siphethe ngomlomo. Awuthule futhi ngixoxele indaba ungayibuzanga. Ezinsukwini ezedlule ngiphethwe ngamangisi, zonke izinto esikoleni zazenziwa ngesiNgisi. Namhlanje Siphethe ngomlomo. Yebusize esikoleni sethu. Kuqhathawoshoke esikoleni othisha bafundisa isiZulu, umsebenzi uphelile, bawuyele emakhaya. Liphethe siphethe ngomlomo. Yebusize esikoleni sethu. Kuqhathawoshoke esikoleni othisha bafundisa isiZulu, umsebenzi uphelile, bawuyele emakhaya. Liphethe siphethe ngomlomo. Makunje nesikhathini esayo. Sizobathatha abazosibhalela iphepha, sizobathatha abazosibhalela iphepha lezwe, sizobathatha abasakazi abazokhuluma izulu esiqondile emsakazweni yethu. Makunje nesikhathini esayo. Sizobathatha abazosibhalela iphepha, sizobathatha abazosibhalela iphepha lezwe, sizobathatha abasakazi abazokhuluma izulu esiqondile emsakazweni yethu. Hulumeni mayithule inkulumo ePhalamende. Uyethula ngezibisi izalukazi namakhehla, ziqolozela i-TV zingezwa lutho, zizole uyaphela ngezulu zethu. Hulumeni mayithule inkulumo ePhalamende. Uyethula ngezibisi izalukazi namakhehla, ziqolozela i-TV zingezwa lutho, zizule uthongo uyaphela ngezulu zethu. Ohulumeni baba siyacela manje azidle ekhaya baba, baba siyacela ohulumeni. Ohulumeni wethu baba siyacela kuwe sidle ekhaya baba siyacela. Yambona umntu balembuzi udliba. Haye udla imali ngolimi lwethu, kungani singathethi ekhaya? Yambona umlungu shabalembu manje udla imali ngolimi lwethu, kungani uhulumeni singathethi ekhaya? Yabona ingane zamamhlophe siphasa ngamalungisi esikoleni, zedlule zethu baba, ingane sezukwazi. Yabona abantwana babelungu baphasa bedlula abamnyama, ingoma senzokwami ekhaya. Ohulumeni wethu ngoba siyacela, ake kufundwe ngesiZulu esikoleni, ngesiNgisi baba. Ohulumeni wethu, ake kufundwe ngolimi lwethu, ake kufundwe ngathi baba, baba siyacela. Uthini ngezangazi, uthini ngamakhehla ulume mawuthula inkulumo yakho ithula ngesiNgisi baba. Uthini ngezangazi, uthini ngamakhehla mawuthula inkulumo yakho ithula ngesiNgisi baba? Siyacela, sidle ekhaya baba, sidle ekhaya baba, sidle. Bishop, elikhulu. Sidle ekhaya, sidle ekhaya baba, sidle ekhaya, sidle ekhaya, sidle Bishop, elikhulu, Bishop, elikhulu, Zulu Messengers madoda. Zulu Messengers, sina. Nina. Mashelela TV. Abayinsundu soze sife sihlupheka si thina sizwe ezinsundu soze sife sihlupheka bathina siliphethe ngomlomo phinde ngesenzo Awuthule ngixoxele indaba ungayibuzanga. Ezinsukwini ezedlule ngiphethwe ngamabhunu zonke izinto esikoleni zazenziwa ngesikhulu namhlanje Siphethe ngomlomo. Awuthule futhi ngixoxele indaba ungayibuzanga. Ezinsukwini ezedlule ngiphethwe ngamangisi. Zonke izinto esikoleni zazenziwa ngesiNgisi. Namhlanje Siphethe ngomlomo. Yebusize esikoleni sethu. Kuqhathawoshoke esikoleni othisha bafundisa isiZulu umsebenzi uphelile. Bawulele emakhaya. Oh, Siphethe ngomlomo. Yebusize esikoleni sethu. Uqhathawushonke esikoleni othisha bafundisa isiZulu umsebenzi uphelile. Babuyele emakhaya. Oh, Siphethe ngomlomo. Makunjena esikhathini esayo sizobathatha phi abazosibhalela iphepha sizobathatha phi abazosibhalela iphepha lezwe Sizobathatha phi abasakazi abazokhuluma izulu esiqondile emsakazweni yethu. Makunjena esikhathini esayo. Sizobathatha phi abazosivalela iphephilanga. Sizobathatha phi abazosivalela iphephiso lezwe. Sizobathatha phi abasakazi abazokhuluma izulu eliqondile emsakazweni yethu. Hulumeni mayithule inkulumo ephalamende. Uyethula ngezibisi izalukazi namakhehla ziqolozela i-TV zingezwa lutho Sizolutho uyaphela ngezulu zethu. Hulumeni mayithule inkulumo ephalamende. Uyethula ngezibisi izalukazi namakhehla ziqolozela i-TV zingezwa lutho zize zizwe uthongo uyaphela ngezulu zethu. Ohulumeni baba siyacela manje azidle ekhaya baba baba siyacela ohulumeni. Ohulumeni wethu baba siyacela kuwe azidle ekhaya baba siyacela. Yambona umntu Singathi ekhaya yambona umlungu shabalembu manje udla imali ngolimi lwethu. Kungani uhulumeni singathi ekhaya yabona ingane zabamhlophe siphasa ngamalungisi esikoleni zendlule zethu baba ingane sezokwazi yabona abantwana babelungu baphasa bendlula bamnyama ingoma senzokwami ekhaya ohulumeni wethu ngoba siyacela ake kufundwe ngesiZulu esikoleni ngesiNgisi baba ohulumeni wethu ake kufundwe ngolimi lwethu ake kufundwe ngathi baba baba siyacela uthini ngezandla uthini ngamakhehla ulume mawuthula inkulumo yakho ithula ngesiNgisi uthini ngezandla uthini ngamakhehla mawuthula inkulumo yakho ithula ngesiNgisi baba siyacela sidle khaya sidle khaya sidle. Bishop, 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 elikhulu. Sidle khaya sidle khaya sidle khaya sidle khaya sidle khaya. Bishop, Bishop, elikhulu, Bishop, elikhulu. Zulu Messengers madoda. Zulu Messengers, singa. Nina ubona ushela. Oyibambeke DJ. Sanibonani kwaDlade Crossing. Awu. Noma ngumbhobho wenza ukuthi nginendlule nonke mina. Sanibona bakithi. Hayi sengiyezwa ke abantu ukuthi bakhona. Ayibo laba. Isandla sedlula ikhanda. Awu. Ngeke phela sikhulume sonke ngiyacela bakithi khona ngiyazi siyashiyana ngokwamazinga. Angilutho vele kodwa ke nje nami ningiphi indlebe bakithi. Utho. Cha asidlulise nje ukubonga okukhulu kubahleli bomcimbi kubo bonke ababambisene nabo ukuthi umcimbi ube impumelelo. Usuku ke lolu lokujabula kuthiwe bamba umuntu wakho abeseduze kwakho angithi mayingekho. Usiyobuka kulezi insizwa ubona ukuthi awuvuki nalo uthole. Cha, kodwa ke nje lilonke bafowethu, nathi siZulu Messengers siyazibongela ukuthi sibe ingxenye yomcimbi. Siyazi khona ukuthi ushimbadada kakhulu la, kodwa ke kuwumculo wesintu konke bafowethu. Sonke nje sishaya umculo wesintu noma siwucothoza thina. Ngiyibonile nezinye insizwa eke zangena la, iyafana lento. Sicela ke nje isupport. Sinomsebenzi wethu esiwukhiphile omusha, siya kuDecember, osihloko sithi Mthwalo Zethule. Lapha akunale ngoma ethi "Sithando Sami Ungangiphoxi" ade singena ngayo. Ngiyocela ukuthi uma ungenawo amandla ukuthi uyithenge iCD namhlanje, ungabe usungena-ke laphana kulezi zinto zokuxhumana, masisebenzise online. Namhlanje nje ungayithola le CD engikhuluma ngayo uma uzothi nje uma ugugulisha laphana uthi Zulu Messengers, ukuze uthi Mthwalo Zethu. Bishop, Bishop, Zulu Messengers. Amabheza kaKhotheza. Haye baba mumtehamba. Hanibo basoba. Haye baba mumtehamba. Akabelesai lapha beyakhona. Akabesalube lapha beyakhona. Azotshwala ziphi. Abazotshwala ziphi. Wendaba zotshwala ziphi. Abazotshwala ziphi. Wendaba zotshwala ziphi. Abazotshwala ziphi. Kumsani mbuye yamele. Phakeni buye yamele. Sanibonani kwadlala. Sanibonani. Ngale kokubambezela bafowethu. Ngiyazi ukuthi kunabantu abathi hawu umxhashazwa kungani adlale ngalesikhathi cha. Mina engicelile bafowethu ngoba ngisaphuthuma empakeni ngathi bafowethu ngicela nje nisize ningifake ngoba manje ngase ningangifake manje shuthi ke izingane zami ziyalamba. Mama ubabulala nami. Ithi ingoma engizoyidlala manje mama ubabulala nami. Ithi thula mntanami sobulawa indlala. Ngicela my selector ungifakele unumber 8. Kule ngoma ethi mama ubabulala nami. Yeah. Khuphuka naye sizinto baba. Khuphuka mqashazi. Sibona phatha sifuna ukuyibona. I feel. Bye.